Sanibonani emakhaya. Ngibingelela wonke umuntu obuka le video njengamanje lo okhulumayo ke uDokotela Lucifer. Ngizodlulisa abafowethu nanku umyalezo obalekile. Nginesicelo lapho sokuthi ngicela kule nyanga esizoyiqala. Njoba sizoqala le nyanga abafowethu esizoyiqala ukuthi ngifuna abantu abathathu. Labantu abathathu engikhuluma ngabo ngikhuluma ngomuntu othi mina ngisebenzi mkhulu mina ngisebenzi dokotela mina ngisebenzi ngicela lowo muntu wesifazane wesilisa ngicela lowo muntu okwesibili ngicela umuntu othi mkhulu ngisemsebenzini kodwa lapha engisebenza khona angisebenzi kahle nginokuhlukumezeka ngihlukunyezwa umuntu ongiphethe noma ngihlukunyezwa umuntu engisebenza naye ngifuna owesifazane wesilisa kulabo bantu owesibili lo muntu engikhuluma ngaye owesithathu umuntu ngicela umuntu othi mkhulu mina ngicela imali mkhulu ngifuna ukubona izinto engizenzayo ngicela imali ukuyibona ngicela ukuthi mangenza izinto zami ngiyibone lapho ngicela umuntu wesifazane ngicela umuntu wesilisa ngizoya eqaleni ke kulabantu engikhuluma ngabo abangasebenzi kowesifazane nowesilisa ngizokwenza nje isicelo sokuthi ngicela umuntu ongasebenzi owesifazane angiphathele 1000 bese owesilisa angiphathele 2000 ngibuye ngize la kulo osebenzayo othi mina mkhulu ngicela ukubethela umsebenzi wami ngoba angiboni kahle manje ngibona ngathi umsebenzi wami uzongiphunyuka ngisebenze lowo muntu umsebenzi wakhe ukwazi ukuthi Nkosi yami naye mayephuma emsebenzini abe nokuzethemba athi mayivuka ekseni emsebenzini abe nethemba ngicela lo wesithathu umuntu othi ngifuna ukubona imali angiphathele 1000 ngimunikeze ibhodlela angiphathele u7000 othi yena ufuna ukuthi njebe umuntu vele othinta imali noma osebenza ngemali noma ofuna ukuyibona ngamehlo angiphathele u7000 ngoba leli bhodlela engiyomnikeza lona mina ibhodlela eliyomlekelela nangenhlanga akazi ukuphuma nebhodlela kuphela uyothola inhlanga ekuyizona ofika la ekhaya bese efakwa zona aphume nazo lo we1000 uzothola ibhodlela ngoba umuntu odayisayo noma vele uyasebenza kodwa wenzela ukuthi noma Nkosi yami esemsebenzini akwazi ukuthola leyo nhlanhla lezinto zakhe zibonakala noma edayisa emgwaqeni izinto zakhe ikwazi ukubonakala la kulo othi ufuna ukubethela umsebenzi wakhe owesifazane ngicela ngiphathele 2000 owesilisa ngiphathele 3000 bafowethu kule nyanga yonke kaJuly njoba nje singena kuJuly ngicela ukuthi ke abantu bangifonele benza ama booking eza umuntu ukuthi ngitholakala kuliphi isonto eGoli ngitholakala kuliphi isonto eMgababa lapho ekuyisesigodlweni esikhulu eThekwini abantu ke abangifonele bafowethu inombolo yami 062 472 6622 062 472 6622 ngicela bafowethu abantu bangifonele bazothola nazi izinto zikhona ke izinto bafowethu eziqondene nabantu abaphethe Isithwalo abaphethe amathenda ikhona izinto zabantu abenza umsebenzi emkhulu ukuthi lo muntu vele unezimali ezindodle ezingenayo kodwa manje kwi-competition noza kwabo so ngicela ukuthi ke bafowethu bangithinta athi umuntu ngifuna isigubhu sikhona isigubhu engisenzayo esihle kakhulu esifuna ukuthi ke mkhulu uma usenza noma ngikwenzela sona ungiphathele isithombe sakho ngoba siqondene nesithombe sakho kufanele ukuthi lesi sigubhu lesi ngifaka isithombe sakho ngaphakathi sona masihlala siphinde sihlale phezu kwesithombe sakho sikhona isigubhu esiqondene nomndeni ukuthi sizoqoqa ithongo noma sizohlanganisa ithongo la ekhaya leso sigubhu leso sifuna ukuthi ke ungizele nesithombe somndeni umndeni oqondene nawe kulelo khaya lelo uzothatha uyobeka leso sigubhu khona ngoba kufanele ukuthi iqoqeke ithongo likwazi ukuthi livikele noma lisebenzele wonke lowo muntu loyo leso sithombe sisifaka phakathi kuleso sigubhu bese siphinde futhi leso sigubhu sihlale phezu kweleso sithombe leso ngoba ungizela nezithombe ezimbili mkhulu bese kuba khona mkhulu
isithwalo. Angisabi futhi angixolisi ngalokho bakwethu. Into eyisethwalo ikhona umuntu methi ngicela umkhulu ngicela ungiphe into eclean engeke iziphazamise umndeni kodwa ezoqonda nami kuphela ngoba ngifuna ukuthi mangidla lento lena noma le mali engiyenza bese ngikwazi ukuthi ngidle nomndeni wami. Ikhonto efana leyo siyakwenzela yona mkhulu. Ngifonela uzwa amanani bese ngikwazi ukuthi ngikuchaze ukuthi kufuneka imali engakanani. Ngeke eze ngichaze ke imali mase singena kwezethwalo kodwa lapha esigubhini isigubhu sokuqala bakwethu u10,000 lese sesibili su20,000 lese somndeni. Isigubhu esiqondene nawe esolungisa yakhe impilo isigubhu esimele umndeni. Lapha ezethwaleni abantu abangifonele bezwe kimi ukuthi amanani amkanjani uma sesiya lapho. Uma umuntu ethi yena ufuna ukuba inkinsela yasemgungundlovu bakwethu suye sesikhuluma ngemali eshisiwe angifuni ukudlala ngayo ngoba into esikonikeza yona mkhulu isuke iwunaphakade ukuthi mina nawe mkhulu sesihlangene sahlukana ngakunikeza zonke iyalelo wena osuyokwazi ukuthi uzenzele noma uyiphakamisele into yakho ngoba isiphethwe uwe. Abantu ke abangifonele bakwethu benza ama-booking kusenesikhathi sikwazi ukuthi uma uzofika ubani ozofika ungathi usufikile la mkhulu usuhamba izwe elide uthola ukuthi awusakwazi ukuthi ungibone. Kuyenzeka kakhulu lokho ukuthi umuntu ungizwe umuntu esethi mkhulu ngisesangweni mkhulu uma ungenzile ibooking kuba likhunyana noma awukwazi ukuthi ubonakale ngesikhathi nawe mhlawumbe usenezinhlelo noma indlela osafisa ukuyihamba. Ngicela ukuthi ke abantu abenza ama-booking bakwethu uma ufonile wathi mkhulu ngosuku ukuthi ngizofika usuqedile asikho isidingo sokuthi uma ususuka usophindwe ngibikela. Ngicela ukuthi ke bakwethu nihlangane ubikele udadewenu ubikele umfowenu ubikele umama ubikele ubaba obhekene nesimo salabantu laba abathathu engibabalile. Ngicela umuntu ongasebenzi ngicela umuntu ohluphekile emsebenzini ngicela umuntu othi yena ucela ukubona imali ucela ukuyibona imali njengoba ingene esandleni sakhe ikwazi ukuthi ihlale. Siyabonga kakhulu ke bafowethu ngicela ukuthi nidlulise le video nibikele nabanye ungalibambi ulwazi ngoba kunomuntu olidingayo le ngaphandle. Siyabonga kakhulu.